Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu. Umbuzo la usuvela, kanti uMakhwela akaka-qualify yini ukuposta guys? Kubuza laba ke ebangithumile. uMakhwela akaka-qualify ade kwi-birthday yakhe usuku lokuzalwa lukankosikazi wokugcina waseMzumbe. Usanda kuthola nomntwana uyaposta ke yena uyopostayo ku-Instagram wakhe ukuthi hey sengithanda namaculo akhe kunjani kanjani, angilali nasebusuku ingane yabo, nje uyaveza ukuthi ukhona yena uMakhwela uyayiveza ku-Instagram wakhe. Yini laba bengampostanga kwi-birthday? Ama-terms and conditions yiyo la ukuthi-ke uzolinda mhlambe uma ngabe noma yini bazoze bebe right mase kuma ngiposta. Asisho ukuthi ukuposta sekusho ukuthini, ukuthi phela manje social media ukhona and ma ukhona usebenziseka kulelo khaya sinakho ukulunguza ukuthi kuthiweni. Akapostwanga guys uMakhwela, akapostwanga. Lapho uMakhwela ke indaba yakhe umamkhulu akanankinga nayo. Sesibuka ukuthi phela manje bekuyini ngoba vele umamkhulu ayabo akanankinga, kodwa bampostanga. Namhlanje angakabona ukuthi bampostile, ngisazolunguza. Hayi uMakhwela yena simdabukela kokunye, kodwa sinakho ukuthi uthando nesithembu besilibuka naye. Kodwa-ke kwezinye izinto akufanele siyikhulume ngamanga njengoba noma ngaba sihambisani nazo. Uyabo mhlawumbe omunye mayebona indlela enye ishesha wayibona futhi cha iyashesha le, hayi phela uyo othatha isinqumo ngempilo yakhe. Hayi ukuthi mhlambe ngoba ngasi kungenzeka singahambisani nalokho mase sithini. Umuntu mayebona into ephambi kwakhe ethi izosebenza shuthi izomsebenzela. Ilapho ke sehlela khona ngizansi. Kodwa nje ngokubuka uthando nesithembu sithi ubale kwabangakanani okuhle kwi-list mayibuka uthando nesithembu yena. Ikupha kubalile wakubona kuhle, wasekubona kukubi, wasethi ngi-ready. And u-ready ke shem ku-episode 1 uthe ngi-ready ukuba mdala, kusho yena Makhwela esho ubaba uMsileko. Lo baba uMsileko akhuluma ngaye amtshela ukuthi uready kuba mdala, ubaba uMsileko ofanayo ositshela ukuthi umpumelelo wakhe onezingane eziwu-3 mncane for ezinye inqumo. Asithuleni ngoba ngifuna isikhulume kakhulu ngaleyo ndaba, kodwa nje yona inokukhuluma ukuthi umpumelelo kuthiwa yena mncane kulezi icathulo sengene kuzo zikulu kunazo ebengene bona umpumelelo. uMakhwela yena ngapha usongo kwakhe ukuthi sengiready kuba mdala. uMakhwela akapostwanga kumnyeni wakhe omlobolile kwi-birthday yakhe. Ezinye nje zezinto esoloko siyihleba leso mase sihleba kuthi hawu kulindwe mhlawumbe shuthi uma yena uthenge ungayenzi leyo nto, noma ngoba wathi nje ungazi yabo asazi siyacabanga. Hayi bo le video ayikho serious bengizomtshela lokho.